Mina ngumama wezizwe. Ikhaya lakho konke okuphefumulayo ngaze nizwe. Ngikhaya lothando nomlando odinga ipeni nephepha ukuze niwuzwe. Ngikhaya lezilwane nezinganekwane esidinga uzinze. Uphinde ujule ngokomqondo ngoba ezinye zile kwalamathonga nami ngisithole emsamo nagamaphupho mabezile. Mina ngumama wezizwe. Sanibona. Ninjani? Ngiyaphila nami. I have 5 pieces, sorry. And yeah, they'll just go in any order. Basho ngokuziqhenya ukuthi abaqhizi iqala. Ingakho balandelwa ngamabhadi ekudukeni bavele ngomqala la ngizokhuluma amaqiniso ngivula indlela ngizoqala la ngicela ningavula izinhliziyo kuphela ngoba wami umsebenzi ukuzoqaqa la ngiyaza nibona inkinga kodwa niyazi kuthiwani ngeqaqama lalela umama Sibiya lo amazobuhlakani ngizowacaba la ngingosibiya ugumede kandaba undaba komkhulubi yangenkomo abafowazana babe ngamahlahla uhemlana bakampunguzi kazazo zazo semazibukweni umcishano wogela unsisano sebumnyameni unkomo kabantu kandaba zamnika komonywa funda ukwelusaza amnika komombili wafunda ukwazi unsisano sebumnyameni ubhudlubhudlu ziziba impisi yadlela emakhoboleni ngoba yadlela emathunzini ezintaba unyosi sawoncobinga masithela kithi usuthu uqhudela makhishakhisha ngaphansi kweleyo sofinya semthoni yafinywa namaphofu uphahlalweni ngomthakathi ngempela ngisho inkosi bayiqinda eyami inzali yozazi yazi nabo bonke abangaphambili ngizoqiniseka ukuthi bayazi ukuthi ngokuzazi nokwazi abakhanyiselayo konke kuyenzeka ukuthi ngokuhlangana nabakini namaphupho bazekele ngawakha amaphupho bayaqinisekisa ukuthi ayafezeka izifungo zeminyaka ukhanya nobuhlakani butholakala emsamo manje baphahlele inkinga yenu nididwa inkolo yafika nabo kufika nolwandle ngibala ukuthi kunobani emagazimeni sengiyixoxile ngizeyiphatha khona la ngoba ngempela sengithothele inkinga yenu nididwa ubala empeleni inkinga ukulibala ukuthi sibonge izithakazela amagama okhokho abazizala ubaphethe kumazisi egazini imihla namalanga ave kubuhlungu ukuthi kuwena abaphenduka amadiboni uma sebeshiya inyama ngisho nini wakuzala yazi uThixo wamdala bese ngisho ukuthi sengiyayivala wokwazi ukuthi la ukhona ngoba emahlombana babavela kuqala ingake impumelelo nokukhanya kungasekho ubuqaba njengaqala ungaziqalekisi ngoqaqa amahlombo bobamkhulu bese ubabiza ngamagama ubula beyabulala ungavumi ukuziqhenya ngokugaqeza iqala mama Sibiya. Come on. All right.